Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando kubingelelayo uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa, siyamtusa uNkulunkulu wethu sigcinile wasilonda ukuba siphinde silibone usuku lwanamhlanje. Siyabonga kakhulu. Angikukhumbuze, khumbula ukusubscribe ku-YouTube. Sukukhumbula ukusubscribe ku-YouTube. Bangcwele, muhle uNkulunkulu wethu. Uyasithanda ngendlela emangalisayo. Sibheke kuzo kuyinkonzo zabefundisi. Pastors Seminar ngomhla ka-3 kuya kumhla ka-5 ku-October. Abantu-ke sebengaqala basho abezayo acacise umuntu ukuthi ufisa simlungisele thina indawo yokulala, njengoba sachaza ukuthi indawo yokulala asinayo edecent, asinayo, kodwa nje sinendawo lapho kuzosetshenziswa khona ipontshi, noma-ke azibhukhele othanda ukuthi alale e-B&B. Maningi ama-B&B la. Ngokukhulu nje ukuthobeka, Nkosi yami, hayi ngoba ngithanda ukulalisa phansi abefundisi, ngiyabahlonipha kakhulu, kodwa okuyinkinga ikona indawo yokulala. Ziqala ngomhla ka-3 iy'nkonzo, ziphele ngomhla ka-5. Inkonzo yokuqala intambama mhla ka-3, bese ziba u-3 noma u-4 ngomhla ka-4, bese iba yodwa ekuseni ngomhla ka-5. Emva kwayo kudliwa ilantshi bese bayakhululeka befundisi baye emakhaya. Siyambonga-ke nje kakhulu uNkulunkulu, siyalikhulekela lolu suku ukuba inkosi ibe kanye nathi kuleyo semina yabefundisi. Ngiyacela ukuthi ngiguqe sikhuleke singene enkonzweni yosuku. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyaguqa. Sinaye omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho. Sibonga ithubo sipha lona. Kwezinye indawo abasakwazi abantu ukukhuleka, basakwazi ukuhlangana, bakwazi ukuphatha iBhayibheli, abakwazi ukukhonza ngokukhululeka, kodwa thina sisakwazi ukwenza lokho. Sibonga wena Nkosi, sibonga amandla akho senzele wona. Ngiyakhuleka ukuba namanje Nkosi khulumisane nempilo zethu. Moya ongcwele, sikhumbuze, usifundise njengoba izwi lisho kuJohn 14:26. Siyacela-ke Nkosi ube kanye nathi ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Bangcwele, muhle, uyasithanda ngendlela emangalisayo. Sizoya-ke ezwini lenkosi, sizokhumbula ukuthi sikhuluma ngothando kakhulu lezi iy'nsuku, uthando lwabazalwane. Ilona esigxile kulo kakhulu, ngoba phela kufanele uthando lube, ukukholwa kube nezenzo. Singakholwa ngolimi kuphela, singathandi ngolimi noma ngamazwi, kodwa izenzo zingekho. Uthando kufanele siluveze luyisithelo sokuqala kumuntu onomoya ongcwele, kumuntu onomoya kaNkulunkulu. Masifundeke izwi lethu liwumgogodla basePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Liwumgogodla ngoba size sifike la sikhuluma kakhulu ngegama lenkosi uJesu, kuyilona eliphiwa amandla ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hayi mina ngiyakumema usho ukuthi uJesu Kristu inkosi, Jesus Christ is Lord. Ubone imanga uzenzele uNkulunkulu. Asifunde verse 9 Philippians chapter 2. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, wabasezulwini nabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu
ngoba mawulibiza leli gama kuba inkazimulo kuNkulunkulu Baba. Besiqhubeka-ke noma siyaqhubeka-ke ngencwadi yokuqala kaJohane chapter 3, siqale kuverse 13 sikuverse 18 noma sikuverse 17 and 18 njengamanje. Ake siqale kuye uverse 13. Isihloko sakhona uthando lwabazalwane. Kufundeka kanje: ningamangali bazalwane uma izwe linizonda. Verse 14, siyazi ukuthi sidlulile ekufeni sangena ekuphileni ukuba sithanda abazalwane. Ongathandiyo uhlezi ekufeni. Lowo ozonda umzalwane wakhe ungumbulali. Niyazi ukuthi akho umbulali onokuphila okuphakade okuhlezi kuye. Verse 16, uthando silwazi ngalokhu ukuthi yena wabeka ukuphila kwakhe ngenxa yethu, nathi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Sikhulumile kakhulu ngokuthi sifanele ukubeka ukuphila ngenxa yabazalwane. Verse 17, kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele amvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye na? Lungahlala kanjani uthando lukaNkulunkulu uma uncishana? Yena uNkulunkulu wethu engazange ancishane wasinika indodana yakhe ezelwe yodwa, akazange ancishane ngayo. Uma ufunda kumaRoma chapter 8, angisazi ukuthi uverse 31 noma 32 lithi, uma uNkulunkulu asipha indodana yakhe kungaba kanjani angasiniki konke? Ngempela kungaba kanjani angasiniki konke kanye nayo? Yini pho wena ugodle? Yini wena ungaphani? Yini wena uncishane? Umzalwane wakho ulambile owenzi lutho. Gcina uthi sizokhuleka sisazokubona lokho. Ngakho-ke uverse 17, kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele amvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani kuye? Uthando lukaNkulunkulu bazalwane luthelwe ngomoya ongcwele. Ngakho umuntu ongakwazi ukuthanda kusho ukuthi akanayo umoya ongcwele. Umuntu ongakwazi ukuthanda uNkulunkulu, umuntu ongakwazi ukuthanda umzalwane wakhe, akanawo umoya ongcwele. Angasikhohlisa nje sitshela ukuthi unomoya ongcwele. Umuntu ohleba umzalwane akanawo umoya ongcwele loyo. Umuntu ohleba abazalwane abanye ahlebe abefundisi. Umuntu onomona, umuntu ojaha isikhundla uxabanisa ibandla athi unomoya ongcwele, cha, ayikunjalo. Akunjalo. Nomoya umadimoni, umoya wokuxabanisa. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza eqinisweni nje ngempela siyakudinga ukusizwa uNkulunkulu. Uthi kuverse 18, bantwanyana masingathandi ngezwi nangolimi kodwa ngezenzo nangeqiniso. Musuthanda ngezwi nangolimi kodwa thanda ngezenzo nangeqiniso. Makubonakala imisebenzi yakho, uthande ngezenzo. Ake sibheke incwadi kaJakobe laphaya ku-chapter 2, siqala kuverse 14, la kukhulunywa khona ngokukholwa okunezenzo. Isihloko sakhona sithi ukukholwa kufanele kube nezenzo. Verse 14, kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Kusizani ngempela athi umuntu uyakholwa imisebenzi ayikho? Ngike ngimangaliswe la ekhaya lezwe. Umuntu uzocela umkhuleko kodwa azincome, ngiyakholwa mina, ngisindisiwe mina, ngabhabhadiswa mina ngokuthi nokuthi, azishe kodwa emva lokho uzothi ngicela ungikhulekise. Yazi umuntu usindisiwe, umuntu obala one-CV nje enhle yokukholwa, akaceli umuntu ukuthi amkhulekise ngoba uzikhulekela yena umkhuleko, uyabhodloza ungene ezulwini. Futhi phela usuke nomoya ongcwele. Khumbula izwi lenkosi lithi umoya ongcwele uyasisiza, uyasinxusela, uyasikhulumela umoya ongcwele. Uphawu lokuthi uyaziphikisa, uzofika uzincome emva kwalokho, hawu. Abanye hayi basindisiwe impela, bamfuna uRoma 10 verse 9, ngisindisiwe mina.
kodwa izona bakaze bazivume, but bazofuna umkhuleko, bafuna ukukhulekelwa. Kodwa bazalwane, ake sivuleni amehlo. Uyeke uhamba uziceba nje ukuthi uhlobo lomzalwane ngokuthi uzincome kodwa ukwazi ukucommunicate noNkulunkulu. Ngiyamthanda mina umuntu ozithobayo, awucele nje kahle umkhuleko phela, angalokhu ethi ngisindisiwe mina, ngathethelelwa izono mina. Phela uma wathethelelwa izono usindisiwe, yini uNkulunkulu angakuphenduli? Yini uNkulunkulu angakuzwa? Uyafasta uphendulwa, yini ndaba? Futhi uNkulunkulu uyayiphikisa ezweni lakhe. Mawuba 34 verse 15 ukubeka kucaca uNkulunkulu lapho. Uthi indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabalungileyo. Indlebe yakhe nje mayikhala olungile uyaqoma uNkulunkulu alalela. Yini wena mawulungile ukhale kodwa ungezwakali? Hayi bazalwane, ake sifunde ukuzithoba. Uma ucela umkhuleko ucele nje, ungalokhu ukhuluma izaba. Futhi mawutshelwa ukuthi yenzani, ake ukwenze, ngoba ngesinye isikhathi akusuki kimi, if kungekhona ukuthi always akusuki kimi. Masibulalela ufakazi bangakanani abantu abathi babuNsibande wathi angenza ukuthi ngakwenza izinto zalunga. Nami ngize ngimangale ngoba angikhumbuli ngikusho, kodwa ngisuke ngikushilo ngoba usuke ekukhulumela uNkulunkulu esebenzisa umlomo wami. Asibheke lapha kwekaJakobe chapter 2 siqale kuverse 14. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Kusizani ngempela? Umuntu uyakholwa kodwa imisebenzi ayikho. Azikho iy'thelo. Uhlulwa nje ukucommunicate noNkulunkulu kodwa uthi uyakholwa. Uyabona ukuthi usenkingeni. Ukukholwa kungamsindisa na? Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi na? Ukukholwa ngamsindisa na? Verse 15. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, bese kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, kepha ningabaphi lokho okudingwa ngumzimba, lokhu kusizani na? Kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile ngokwakho. Bazalwane, asifunde ukupha. Uma umuntu eza kuwe ekhaya ethi uhluphekile, unesinkwa esisodwa, sihlephule phakathi umnikeze, usale nawe. uNkulunkulu uzokubusisa. Ukubusisa kanjani uNkulunkulu isandla sakho singavulekile, isandla sakho singaphi? Ngoba phela uNkulunkulu uyareplace lokho osukukhiphile abesenezela. Uma upha umuntu 2 rand, uNkulunkulu uzokunika u4 rand. Uma upha umuntu 10 rand, uNkulunkulu uzokunika u20 rand. Uma upha umuntu 10 cent, uNkulunkulu uzokunika u20 cent. So asifunde ukupha, sinakekele abampofu, ufunde nje ukupha. Ukukholwa okungenazi izenzo lithizwe kunjani? Kufile. Kusizani bazalwane bami uma umuntu ethi unokukholwa kepha engenayo imisebenzi? Ukukholwa kungamsindisa na? Ngakusindisa ukukholwa. Uma umzalwane noma umzalwanekazi behambaze beswela ukudla kwemihla ngemihla, beswele nokugqoka, abesesho omunye kini athi hambani nibe nokuthula nifudumale nisuthe, yazi ukuthi uyababhuqa. Noma ukuthi hayi ngisizokhuleka, uzokhuleka ini unakho? Awumniki ngani? Awumniki ngani? Awuboni ngani uNkulunkulu ukulethela isibusiso? Waletha umuntu ohluphekayo kuwe, uNkulunkulu ukulethela isibusiso, mnikeze. Lithi-ke kanjalo-ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kunjani? Kufile. Siphuma kuleli yazwi uverse 18 uthi bantwanyana masingathandi ngezwi nangolimi kodwa ngezenzo nangeqiniso. Kanti siwe kuverse 17 wakhona u1 John chapter 3 uthi kepha yena onemfuyo yezwe ebona umzalwane wakhe eswele amvalele isihawu sakhe, uthando lukaNkulunkulu lungahlala kanjani? Lungahlala kanjani? Umuntu umkhohlisa ukuthi uzomkhulekela. Awumniki ngani lokho nakho? Uzomtshela uzomkhulekela nje. Mnikeze lokho nakho. Ubone uNkulunkulu ekubusisa.
bantwanyana masingathandi ngezwi nangolimi kodwa ngezenzo nangeqiniso. Ngezenzo nangeqiniso. Masithandeni bazalwane, masithandeni bazalwane. Athi verse 18 kaJakobe chapter 2, kepha omunye uyakuthi wena unokukholwa mina nginemsebenzi. Ngibonisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, nami ngiza kukukhombisa ukukholwa ngemisebenzi yami. Wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu munye na wenza kahle namadimoni ayakholwa azathuthumela. So ukukholwa kusona isimanga. Okuyisimanga ukuthi ukholwe ube nemisebenzi. Kuba namadimoni akholwa azathuthumela but imisebenzi ayikho. Isikhuleke sibonge uNkulunkulu. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngale nkonzo. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhulekela bonke abagulayo manje abalalele le nkonzo baphilise, ngithuma izwi lakho ngokweHubo 107 verse 20. Ngiyacela Nkosi ubaphilise ngegama elinamandla leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Ngiyakhuleka Nkosi abaneyinkinga mazixazululeke manje ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela uNkulunkulu wami onomusa, ngikhulekela labo-ke abaneyinkinga nalabo Nkosi abafisa ukukuvuma ukuthi njengamanje basho emva kwami, abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela lona loyo masikhuleka abaseRoma 10 verse 9. Masiqale. Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. Amen. Ake ngikukhulekele Baba egameni lika Jesu, sekhulekile lo mkhuleko manje. Ngicela wenze uverse 10 kaRoma 10. Uthe umuntu uvuma ngomlomo kube ngokusindiswa, ukholwa ngenhliziyo kube ngokulunga. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba kube yilona loyo ngenxa yokukholwa egameni lakho kube ngokulunga okuvela ngokukholwa. Mbiyeleke Nkosi umgcine ilona loyo yazazi inkinga zakhe. Yenza izwi lakho Nkosi, amaHubo 103 verse 5, usuthise ukulangazela kwakhe ngokuhle. Qalekisa imoya amadimoni amadevil oshiphaze emdlumzimba. Ngiyawayala ahamba esihogweni ngegunya engilinikezwe kuMatthew 18:18. Ngegama lika Jesu ophilayo ngiyakhuleka Nkosi, noma ubani osho lo mkhuleko, noma usho ku-YouTube noma ku-WhatsApp noma ikuphi la ihlangana khona nawe, ngiyakhuleka Nkosi ukuba umsindise, umngcwelise. Ngicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uma ukhulekile lo mkhuleko kanye nami ususindisiwe. Steps sesibili, kufanele uvume izono zakho. Uvume izono zakho. Uthethelele uhlanze egazini lika Jesu. Uthakana sona ezikhohlisi neqiniso alikho kuye. 1 John chapter 1 qale kuverse 7 gcine kuverse 10. uJesu Kristu inkosi, ubaba uNsibando uyavalelisa.